Sibingelela umhlaba wonke, sibingelele bonke abasibukele ngalesikhathi. Dokotela u2+2 isigedla senyama safele emazweni indaba zabantu ziyakhulumisa. Yes, ziyakhulumisa ngempela indaba zabantu. Seqalile ke lokho, seqalile lokho ziyakhulumisa. Cha ke bantu bakithi ngithi angidlulise nasi isimemezelo. Mina ngihlezi ngikusho lokho ukuthi ngiyathakatha. And ngihlezi ngikusho lokho phambi kwabantu ukuthi ngiyayithakathela nje mina. Akekho umuntu engimphoqa ngenkani ukuthi akazofuna usizo la kimi. Kodwa mina ngiveza izinto engikwazi ukuzenza kini. Bese lento yakuthinta wena usondele kimi. Uma mina sengikunika lokho engikunika khona. Akekho umuntu engimnika into ngingamchazeli bakithi. And ngisho ukuthi lento ayibulali. Ngithanda ukuba buhlungu. Benila ku special. Nasi special besikhona. Samhla ka 17. Abantu bebengena umuntu one on one ayikhulumele yena ukuthi ufunani. Ayikhulumele yena ngimchazele mina ngalezi zinto lezi ayifunayo. Ngimenzele futhi clean. Enamanje. Yakalanta mina ngibenzela ujubu. Uyazi indaba isalapha. Umuntu aqhamuke neattitude ukuthi yena kade ehamba inyanga kanti ade edlala. Yabona mase ufikela ekhaya. Muza phela ukuthi ngifonele amakhosikazi enu, ngifonela imindeni yenu. Hayi ubani uyafa. Hayi ubani wenza ukuthi. Hayi ubani kushe. Hayi ubani usesibedlela. Hayi ubani ukuthi. Hayi ubani usebonakala egaxe ini. Hayi ubani ufika ini embhedeni. Hayi ubani kwenzakalani. Methu ungena etoilet ubona ini. Hayi ubani ubona imali kunje. Lalelani bakithi. Ngize ngikwenze lokho mina ngithathe instruction from you. Yeah. Nguthi ufuna lento oyifunayo. Ayenzeki? Uma ingenzeki khuluma nami. Uma ikwedlalisa ngendlela ekudlalisa ngayo, kube kwenzeka lento oyifunayo. Usana ukwesaba phela. Mina ngiyaphilisa ngibulali. Akekho umuntu ozokufa kulesi sandla sami. Mina ngiyaphilisa. Yeah. Kuphela nginawo umuthi wokudlala mina woBesters. Mina mawufuna ugodo uthatha ugodo. Mawufuna idelfoot uthatha udelfoot. Akunasikhathi sokudlala bakithi ngiqinisile. Ngakho ngihlezi ngimemezela ngithi abangilandelayo nabanesifiso sokuza kimi. Ungeze udlala. Angidlali mina ngiyakutshela ngize ngisho impande zomuthi zababaza ashicula. Base ngutshela ngina magic. Kodwa mase kudlala izinto ezimdlalelayo. Bakithi ningesabi. NabangakaNgifonela abasazongifonela sekwenzeka imanga. Ningesabi. Ilento adu uyifuna leyo. Yeah. Sengivimba ukuthi ngiyangikhiphe le announcement noma lesimemezelo ngenhloso ukuthi ningadideki. Amantolofia phela izinto ezimnandi lezi topholax. Yeah. Bakithi ningadideki. Isandla lesisimbethe umusa siyaphilisa. Asiphusheni ngenkani siyalwa phela. Hayi nasaba umuthi kathi nazimupha umuthi nini. Oqala kade nanihamba. Mina ngitetemisi mina ngaze ngasho ngathi mina emhlabeni ukuthi wahamba iphi inyanga yakuliphi izwe. Kade uchitha imali wenzani mawufuna into uzoyibona kwa Dr. 2+2. Life ngimile ngila. Ngilapha mfowethu ngilapha khohlwa. Ngenze ngikwaziyo nje ngeke ngakwazi. Angiqhudelani namuntu futhi angili namuntu. Kodwa sengidlulisela ukuthi kulabo ke imndeni ethukile manje. Hayi kunje abanye abasakhulumi, abanye sekunje. Pande zobuthi zababa zashiqulu. Ubuyaphi? Bathi wathinta isigadla ufunani? Bathi wathinta umthakathi ufunani? Hey, mina abanye baze basho bathi siyakwesaba vele. Yeah. Vele ngingozi. Mina phela kunebhoko mina strong. Yeah. Esibhoko strong. Mina ngifuna umuntu ahlupheke, ngiphoqa izinto enkani. Makufanele singekhohlwa amadlozi asikhohlweni amadlozi. Nami nje ngiattendile kwedlozi ngakattend kwedlozi ngathi hayi angiye ngiyokwenza lokho abafuna khona aqeda ngabeka lapha ya. Yeah. Ngabuya la kuthakatheni ngoba kumnandi kaphileka. Sifuna into eshesha uthi ba yashesha. Ukuthi kwenzakalani kuwe? Bakithi nanihlonipha niphile ngiyanithanda. Dokotela 2+2 wamhlaba lingana angeke kuhlale kunje.
wozithola usizo nawe futhi woza and ngizokululeka angikuniki into ngakuchazelanga uma khona othi ubuya la ekhaya ngamnika ngamchazelanga aka comment 072 737 45 hayi man sekuthini 072 737 8514 bese uyabhala ku comment section ukuthi ngakuhlukumeza kuphi ngiyabonga uNkulunkulu anicime bekuhlale kuhle